Africa my continent, Africa my home. Se-Africa la we-South Africa, seKwaZulu seThekwini. Senkabeni yeTheku la. Lo uField Street lo. 375, number 375 uField Street. Udaba esihamba ngalo lubucayi, lubi, lubuhlungu. Yeah, udaba nje olubi kakhulu. Mhlambe ke ngalena kokuchitha isikhathi zovele hlale phezulu kwalo udaba. Into eyenzekela uthe ngomgqibelo bekumhla ka-18 ntambama. Le nsizwa le ihlala khona la ngokuchaza kwayo yakwaDlamini Sibongo futhi usenenyanga ihlala mhlawumbe inyanga zithathu. Into eyenzekile la umonakalo ukuthi ama-lift awasebenzi. Uma engasebenzi ama-lift ibingekho into ethi ama-lift awasebenzi. Inkulumo isho njalo ithi ibingekho into ezothi ama-lift awasebenzi noma ngabe ibikhona kodwa ngoba bekuzingane bengeke ikwazi ukuyibona nokuthi zifunde ukuthi ke i-lift ayisebenzi. Kodwa mhlambe ngalena ke kokwanda ngomlomo njengembenge asikubeke ekutheni beku-4th floor la ingane efike zathinta khona umnyango we-lift wavuleka kanti akukho lutho lapha mzazi okhalakathela la phansi. Iy'ngane zakhe zimbili zingamawele lezi ngane umfana nentombazane zawusacazeka phansi okumgcine okuphethe ngokuthi enye ingane yaphangalala enye ingane ke yasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe se-ICU for Dlamini. Tshela abantu base-Afrika, abantu base-South Africa, abantu baseThekwini namaphethelo kwenzekile basengithe ukuyendlala ngokungibekela kwenzakalani mfowethu. Ngiyabonga ithuba ukuthi ufike babumhleli nokuthi ubekezele lesi simo esekuthoba khona sixakaziseka futhi usibonayo ukuthi sinzima. Ukulimala ngengane zami zilimala ngomhla ka-18 kumgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bezidlala nezinye kungqonqoza abangani bazo. Bathi abangani bethu sebewile. Mina bawephi bathi bawele emgodini. Ngiyaqala ukuthi awukho umgodi la. Ngithi hayi ayengigijima ningibonise ngilapha. Mangiqhamuka zikhomba ilift lapha e4th floor. Yes. Ilift mangiqhamuka iveli ivalekile. Yes. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi mangithi ngicishe ngiyaphonseka uma umnyango uyaketuka kanje. And kumnyama lapha phansi ngobheka umgodi. Yes. So ngisuka ngehle ngejubane. Ngishone ezasi uma ngifike ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje. Khona le bhodi eselifakiwe akusabonakala ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. Yes. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikiphe esimhlophe phansi umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phansi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shuthi. Yes. Ngiyaqhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Yes. Ngiphakathi bafika abanye bafethu wangena umunye umfowethu naye angilekelele kube khona abaphushayo lesivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe ngilekelele umfowethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Bebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Mancabanga mhlawumbe uchopho bakhe kunokumhloshana lesandleni manje. Amehlo phuma igazi, amakhala phuma igazi, amadlebe. Nengalo ikhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla ubona ngazuthi uma uyanqamuka uma udonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni, liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu. Kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu sicele kuyena ngoba manje ufonile iambulance kwangasekho. Sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele avume umfowethu lo singene nomkami siphuthume esibhedlela. Athi ngithi masifika cha ngenqamba manga basimukele ngokukhulu ukushesha. Saseke sisala ngaphandle ngoba ufuna ngene odokotela nonesi bodwa. Babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma mhlambe mengenali iphutha beku 30 minutes. Bathi umfana kasekho uvele efike engasekho. Intombazane yona isesimene esicayi kakhulu. Ayiphaphami futhi ikukhoma. Yeah. Isimo senzeke kanjalo lo. Yo, sahlala umgqibelo wonke ke esibhedlela. Size sabuye ekseni ngo5.
sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngiye emaphoyiseni. Awunikeze umuntu le number 375 Smith Street yini igama le flat? Ise home flat 375 ku field. Ila kuma khona amatekisi ase morning side noma Musgrave. Musgrave, yeah. Yes. Awuhle ekhaya kuphi ekhaya? Ekhaya ise Howick. Ngidlule eMaritzburg khona idolobha elincane eHowick. Yeah. Indawo ikwahaza ngasempophomeni so isendaweni yasemakhaya. Yes. Cabanga ukuthi Africa my continent inezwele mhlambe ke okunye umuntu angabuza abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo bathini yini enzekalayo? Abaphathi bebhilidi abakazi baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele. Yes. Umuntu engiyaxhumana naye oyedwa anganoma igama ngilibalule noma ngalibaluli. Ngalibaluli. Oyimanager uyangifonela uthi uyimanager yakabombe. Yes. Ngisesibhedlela ngaleso sikhathi uma ngilibamba ucingo athi zinjani ingane sesizwile ngesigameko esenzekile. Ngithi mina eyodwa isiphangalela iseko. Intombazane sesimini sibucayi kakhulu. Bese athi kumina uma kukhona okudingayo esho ngesingisi if you need anything you must call us. Kulokuphela kocingo lolwanqamulo. Kwakuyisebusuku ke lapho ke. Emva ukuthi sifikile ke ekseni ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngiyithathile. Akasabuyeli ke manje kumina. Ngiyamfonela ngithi ndoda yiziphi inqumo enizithathayo noma izinyathelo enizithathayo ukuthi nilungise lesi simo. Nikhulume nathi mhlawumbe siyumndeni athi kukhona esikwenzayo. Uhambe isikhathi uhamba njalo usuku ngibhize futhi ngehla kenyuka ngiye emaphoyiseni sengibuya nalapha emoshari sengothatha istatement namaphoyisa lapha eAddington isonto ekseni. Ngithi mina ngoba ngathi awucacisi ukuthi kwenzakalani ngicela ningibonise footage nina amakhamera ngicela ukubona ukuthi ingane zami zilimale kanjani. Athi siyakulungisa lokho kube ukuphela futhi ukukhuluma nami. Uhambe kuthenini ukuze ukuthi ngilongu ngimcindezela ngimlandelela ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani lapho sokumsombuluko. Kwenzakalani na? Nalapho agcine enginike address. I-address anginika yona i-address wrong akuyona head office. Athi office lethu leli. Menginika address unginika lapha eMorningside. Ku problem keys emgaqweni. Ngiyabona la. Lapho inkampani egada lamakhamera lapho iBoss Security. Uma ngifika khona amandiya u2 naye bangihlalise phansi. Bathi sisizwile ngesigameko siyakhalisana nawo aphinde into yade ishe fonini futhi. Emva kwaloko athi ikuphi mhlambe esingakusiza ngakho. Ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo oshoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right ngoba kumele nganifikile kumina. Anifikile usuku lonke lapho umsombuluko u4 ntambama. Anifikile usuku lonke akekho ukukhuluma nani kunina. Kusukela ngomgqibelo yisonto umsombuluko. Uthulekile inkampani yena nisho lutho. Ngicela ninginike footage ukuze ngiye naye emaphoyiseni. Athi cha ngeke sikunike footage imigomo iyala wena buya nomseshi. Ngithe ngiyamfonela umseshi lapho cha angimtholi ngize ngicine sengifonela umseshi oyijunior naye owafika lapha emoshari. Naye ahluleke ethi uyabanxenxa ukuthi abanginiki footage. Kodwa umseshi ophethe icala cha agcine engafikanga. Ukukubalula ukuthi ngomsombuluko ekseni ngaya kumseshi oyiphethe icala. Iphethe case number enganginikwe ntambama ngesonto emva ukuthi kade ngisemoshari. Mangifika kumseshi ngiyamnika case number. Uyalithatha idokodo uma ilivula istatement engisithathe emoshari asikho. Bese athi kumina Dlamini istatement asikho usithathile yini naye emoshari. Ngithi mina yebo ngisithathile ngize ngasisayina. Futhi umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshari reception. Athi ayi ngoba sikho asiqale phansi sinye. Bese kungiphathe kabana lokho ngithi mina kodwa mseshi ngoba bengisithathile nje siphi lesi esi-original sokuqala athi sasesiqhubeka ngoba isimo sikanje. Hayi ngisithathe sonke istatement ngize ngiqede. Yebo. So lapho kwakuyikhathi zasekuseni.
bese athi umseshi sekufanele kufike la ukuthi phela asuke azobona la kwenzeke khona isigameko. Athi kumina ngiyaxolisa imoto azikho sesherisha imoto siyabaseshi. Imoto esiyisebenzisayo engiyisebenzisayo isathathwa omunye umseshi uye eDurban North. Uzothi mayebuya ngikufonele usondele ngasendlini ngize lapho ngizoyithatha futhi ngizobona ukuthi isigameko senzeke kanjani. Angangifonela umseshi kwazi kwashaya u2 impela hlanhla leyo ngoba umngami yena wengayanga esibhedlela ngoba mina ngangisesibhedlela sekushaya u2. Umseshi kanti yena usefikile vele la engazange akasazise uthuka esehlangana nanomngami. Umngami uyamonto hayi iphoyisa leli uyakhuluma nayo uyambonisa ukuthi kwenzeke kanje. But phezulu kwaloko baba kade kwenzekile konke lokho ke amaphoyisa athatha isikhathi ukufika la asefika ngolwesithathu ukuzofaka la tape lawa amaphoyisa. So ngigqibelo yisonto ngisombuluko ulesibili amaphoyisa azangafika. Laba bale flat babhizi bayacleana babhizi bayavala igazi lakusulwa ngisho icathulo zengane zami angizazi uma zakhishwe emgodini noma kwenzakalani angazi bagijima bavala benza yonke into bakucisha ubufakazi. Nayo inkinga edala ukuthi ngize ngigcine sengidinga nosizo kuwena ukuthi abantu bazi ukuthi ngibhekene nasimo sini kwenzakalani ngoba nomthetho ngathi uyangidileya kancane awuyidlali indima yawo ngendlela efanele. Uthe konke ingane zakho inyanga ke Zina 7 bekuzoba nje ibirthday yabo ngale sonto leli loqala ngomhla ka27 bebezoba na 8. Ya Africa my continent mhlambe ke abantu abafuna ukubamba ngoba uyazi ukuthi sisebenza ngokuthi ubuntu uyibona sebugijimisa kakhulu. Mhlambe ke unganikeza abantu inamba yakho banikeze i-account number banikeze inamba yocingo banikeze ne-account number yakho kwenza ukuthi ofisa ukubamba ngoba lesi simo lesi singaphezulu kokwenza singaphezulu kokucabanga singaphezulu kwa yonke into ingane zakho zombili amawele akho vele ushona ngibuya khona lapha phezulu isimo akukho la abeyizobambeka khona ngoba kusho ukuthi i-lift ngathi yastaka phezulu so la ngena khona iy'ngane funa vele isuke e-4th floor zize straight on the ground so isona simo esinaso awubanikeza abantu inamba yakho baba. Inombolo yami yocingo u064 617 8056 ngiphinde u064 yes 617 8056 i-account yona yes uCapitec Bank yes and i-account number cileni ngibekezelele u129 yes 97 yes 55575 ngiphinde u129 yes 97 yes 55575. Niyalwazi ukudaba ayibambe ekhona ubuntu umphako ongaboli fihla ihlazo kwamakhelwane akho yona ashune sihamba ngawo ke mase kunezimo ezinjengalezi wonke umuntu seduze ukude ozazi ukuthi engabamba akudingi futhi ukuthi uzube namandla angakanani lokho ungakwazi ukuthi ukubambe ukufake kwi-account yomfowethu ukuze akwazi ukuthi kube khona nama-movement akhona akwazi nokuhlela ukuthi iy'ngane zakhe uyibeka kanjani enye ngoba kufuneka uyibeka enye uthi ukuthi lena enye sese-ICU asazi isimo sayo njengoba sekuyikhoma nje asiyazi into yakhona ukuthi ithini kodwa-ke ngithanda ngukhombise kancane nje la ukuthi into yakhona ithini. Siyaxolisa nduna sikhombisa nje kancane ukuthi into yala ethini nansi into yala into njengoba echaza ukuthi lapha bekuvele kunje uthola ukuthi kunje phezulu uma uphusha ngesandla kuvele kuvuleke uthi uyafika phansi ayikho insimbi ekhona isho ukuthi lift ngabe yastaka phezulu ingane ke isuka e4th floor zize la phansi ilapho kwenzeke khona ke indawo yesigameko la Isibhexongo 375 uField Street lo amagama amadala kwakuField Street igama leflat inteni Mahome. Yebo iflat libizwa ngehome. Home
noma i-home lifestyle Home- maliphelele Oh yes. Yeah. maningi lama flat agcwele idolobha nje. Actually it is. Yebo, amanye ahlala ingane zesikole, amanye ahlala imndeni, amanye axubile. Yeah. Yeah, ekufikeni kwethu ke la umoya busushintshile sibe nama hiccups amaningi ukuthi singene la ukungena kwakhona sokumdonsiswano sekunezinto eziningi obona ukuthi ngathi imoya iphakeme ayiseyona lento ukuthi ke lo ulinyalelwe laba abahlala la kufanele bemlekelele ngendlela le ezokwenza ukuthi ke akwazi ukwenza yonke into ngendlela afisa ukuyenza ngayo isimo sakhona nje asekho right kahle ngoba eshothi ne-management ayikho eduzane kwenza kube nzima khona iy'nsizwa beyisebenza la nazo zabuyeke zathi ukuqhela ngoba nakho kunalesi simo nje isimo sakho besingekho right kodwa-ke lilodwa lithi ayibambe khona silekelele le nsizwa ikwazi ukuyobeka ingane yayo bese-ke emva kwalokho sibuke ukuthi lesesibhedlela bese ifunda ngithi Yebo, besifunda e-Overport Primary. Overport Primary. Yebo baba. Yes. Ifunda grade ba? Besika grade 1. Grade 1. Yebo. Yeah. Africa my continent anginawo amade okubalekile nje asibambeni sibambe sonke silekelele ngayo yonke indlela ukuze into kancane engathuba amanxeba angeke ngoba ingane zakhe ihambe kabuhlungu into yothatha isikhathi kodwa okungamlekelela ukuthi kuthobeka amanxeba ukuthi masingabamba sonke ngabe sibamba ngemiyalezo ngabe sibamba ngokuthenga ngabe sibamba noma yiphi indlela esibamba ngayo kuyokwenza ukuthi athole imfudumalo kuthina singama South African noma singama African ngiyalwazi ukuthi lento yobuntu into yethu I thank you